Mntwana ubana nimfakanga na ngathi mina sishawa imali wathi Mntwana ngiyacela ngicela ukuthi nithathe emalini enizoyikhokhela mina nikhokhele usibanibani. UKhuzani uzoperforma mahhala emcimbini kaMaskand. Ngube ngalele lapho ngamukele mule emakhaya kuSimanzonzo uthulela khona inda zaMaskand. Mule emakhaya isikhathi Maskand angihlale kuludawu lokuthi abantu abaningi lokhu bebuza ngempela ukuthi ngabe uKhuzani uzothola ishare engakanani ngemali ezokwenziwa emabhida. Abantu abaningi ngempela belokhu bebuza ngempela umbuzo lo bethi uKhuzani ngoba ngathi uhlobene kakhulu uphinda abe umngani nabahleli bomcimbi obaba umcineka. Ngabe yena uzothola imali engakanani ngokuperforma live? Ubese uphendula ngempela ke lo mbuzo yena umcineka njengoba ebuza yena umlandeli lapha ku live. Umlandeli ubuzile ngempela ukuthi uKhuzani uthola irate engakanani ngokuperforma lapha kuMaskand World Cup kuyimpucuzeko. Ubese ehleka umcineka washo ngempela ukuthi abantu abaningi abazi ngempela ukuthi uKhuzani ubuye ahlupheke naye kwesinye isikhathi egcine engaholanga ethatha imali yakhe enika abanye abantu. Uthe nakule mpucuzeko uKhuzani ngeke athole imali ngoba uthe imali yakhe le bebezoholela ngayo eperform live mele bokhokhela omunye umculi. Ushilo ngempela ukuthi emva kokuthi uphuma iposter uKhuzani bese bona ngempela ukuthi khona umculi ozodlala iginga kuthiwa uvalele uKhuzani uma engangenanga ngele post. Ubese efonela umcineka wathi ucela ukuthi imali yakhe akazokhokhelwa ngayo kwimpucuzeko ithathwe uyonikwa lo mculi lo ukuze kuhlise igwebu kubantu. Mbukeli emakhaya akehlangane comment section emva kokuthi usolalele le video le lapho khona umcineka ubechaza le ndaba. Abalandi bamaskandi abanye bayikholwa ke le ndaba njengoba besho ngempela ukuthi ukhona esingakwazi phakathi kwamcineka noKhuzani. Basho ngempela ukuthi uKhuzani usazoyithola imali yakhe akulona iqiniso ngokusho abalandi bamaskandi ukuthi uKhuzani ngeke akhokheleke noma ngeke athole imali ngokuperforma lapha kuMaskand World Cup. Mbukele emakhaya akehlangane ku comment section phinde hlangane futhi ngokuzayo sokuphathele indaba zaMaskand. Siyabonga. Impucuzeka kuyona indawo yokuyophanda imali yokuthi hey nawo lo mcimbi ngifuna ukuyophanda imali ngifuna ukuba nemali. Bayazi abaculi. Ngaze ngasho ngathi last week ngathi mina abaculi bangena endlekweni okudlula imali abasuke beyitholile mabezo kwimpucuzeko. Ngenze example ngoKhuzani ngoba yena wangifonela wangitshetha indleka ngene kuzona zingaphekwa 100,000 already zokuza kwimpucuzeko. Amagezo ovelo ngo20 ba angisazi noma 2017 or 2018 ngangikhuluma noNcwadi wathi Mcineka indleko esasingene kuzona ngokuza kwimpucuzeko ezeqembu lamageza over 200,000. Ngangikhuluma noNcwadi ngizama ukuchaza ngaze ngenze example ngathi uSigwebo njengoba nisuke nimbona uSigwebo sake samqasha eCarlsfontein ngo18,000 but mayifika uSigwebo wayiqasha ibhasi la kusuka eGoli kukhona nezimoto ezincane. Wangitshela ukuthi imali ayispende ukuza ngempucuzeko incane kabi nemali azoyithola kodwa isizathu salokho ingoba kwimpucuzeko kusuke kunento esuke yokwenziwa sisuke basuke beyoveza amandla banawo ukuthi asekuphi izinto ezintsha abaqhamuka nazo. uSigwebo ukafika istage nabantu aba over 50. Ngicela uyibuze I think it was 2013 or 2014 uKhuzani ugcina kuyenzeka ugcina kwesinye isikhathi ake ngenze njengamanje kuyenzeka uKhuzani ugcine imali kufana ngabe uyayithola agcine ngayitholi ngesizathu sokuthi kulokhu nje ukugcina kuthema kuphuma iposter kwanomculo ongekho. Wafona egijima wathi hawo Mcineka ubana nimfakanga na ngathi mina sishawa imali wathi Mcineka ngiyacela ngicela ukuthi nithathe emalini enizoyikhokhela mina nikhokhele usibanibani ngoba kuzothukwa mina egcineni kuthiwa yimi ngimvalelile. Ngathi imali ayikho wathi ngicela ukuthi nithathe emalini yami. Ngathi Khuzani ngicela ukubhale phansi lokho kushoyo ngoba ngifuna nabe kusasa bese kuthiwa sakukhokhela imali ukuthi for life kusho abantu abazobenganalo ulwazi. Wathi angikaze ngiwaqamba manga Mcineka ngiyacela ngithi ngicela njengamanje nilungise lonto le babonile ke ama poster abantu ukuthi aphume esehlukile kube ne poster eqhamukile lo mculo esekhona lo mali le kuthathwe emalini ezokhokhela uKhuzani because ayikho enye imali okuyinto engaqaliki into ekuyenzeke nangothi wakwakusho nasemsakazweni kunabaculi ababeshe imali ephezulu. Wathi ngoba ngiyathanda ukuthi babe khona emalini lebenzonikeza mina uma ukuthi niyashoda ithatheni ngoba kwimpucuzeko hayi ukuthi umuntu usuke efuna ukuyoceba ukuthi kunema usukwenzela mawufaka upetrol nani sisuke senzela nje ukuthi sikwazi ukuthi into yethu ibe yinhle. Uma ngabe kuukuthi ubani
niyafuna ukuthi abe khona imali nansi ikhona ebibudgethelwe mina ebesivumelene ngayo ithatheni ninikeze ngikhuluma ngezinto engathi makuthiwa kuhlala phansi ubufakazi bazo buhlala obala